Ngiyabona ukuthi indaba osana ifuna ukuhlala kude nathi. Hlale noma khumala indlela eyodwa. Kodwa ukhuluma nje ngoba uqasule. Ngiyazi ukuthi ngisho ilungelo ngiyamzondela mama. Ngenhliziyo yami yonke. Futhi ngifuna ukuphuma mina kuleli jele leli. Ngihambe. Kodwa ngeke ngabona ukuthi kunenkinga yazo. Ungalibambi phela ucinga uma ngifona. Ngiba ngiphuca ifoni. Bengenza isicelo ufuna ngilokhu ngisebenza ingapheli. Ala mfethu. Ngiyazi njani ukucosha ekhaya. Ukucosha umndeni wakho. Uzodlula konke lokho. Ngiyazi ukuthi kayini ngaphansi kwakho. Kodwa kuyisakhona. Yazi benginephathi namhlanje. Bengithi ngifuna ukukhipha kuye. Hayi. Kodwa ngiyazobona nje isimo sala ekhaya nje ukuthi hayi ngiyosala. Ya vele ungibulale nje. Ngibulale ngoba ngiyindawo ngisiboshwe. Ufunani la nawe? Wena makhumala bengabona lo la shuthi ufileke namhlanje. Kodwa umncane ngesibanje ukuthi sengizile ukuthi sengizayikhulumela. Ngizongicebelana. Kulungile. Wena makhumala mayibona la uzomtshela ukuthi ubhelo kimi yeso. Eba. Wena ayo endlini. Kodwa mama. Hamba endlini Nkosi yami. Fukwenzela makhumala itiye namakhekhe. Ngadonsa ubuso ke lapha phela wengcenge ngisaye kuba ujele ku. Isikhathi sesikahleke manje. Mampela. Mampela kwenziwani? Angifuni niphumele ngaphandle athi nazi kwenzakaleni izolo. Hayi senginjani mkabate ngokudla okungaka sesikwenzile. Noma kade ukupheka ngeke ngasho ngathi angiyithandi lento ukuthi nina nobabili niphumele ngaphandle. Usanele ngeke abe khona lapha ngaphandle sonke isikhathi ukuthi akwazi ukuthi anilekelele noma nihlenge. Mkabate uphinde uzwile ngeke asabuya. Mampela ungangitshela sosigebengu. Inswela boya lesasilimi isiphukuphuku sohlanye siwuphinda. Baba uphinda isicasalala sikantanzi. Mayeqhamuka nathi sibone ukuthi senze njani. Kodwa siyocasha kuze kube nini? Wembali kwenzeke njani ke mefika nalezi nja zakhe bafike bazonihlasela. Angifuni niphume la. Nale mali eniphumela lapha nemali engasile engekho. Asike hlaleni phansi sibo sokwenza kanjani ngemali zethu esizibekile ama savings. Ayikho into ozongitshela yona Mampela ngithe akuhlalwe phansi manje ningaphumi le endlini sekilibekile nje. Akho umuntu ozophuma la mbali. Mampela. Anindawo. Ophinda ngeke baze bayeke ukuhlasela abantu nalezi zinto abazenzayo. Angifuni nibe ingxenya leyo nto ihlasele kwanina nifuna ukufa. Hlalani phansi man.